ndodana. Ba. Uyazi ukuthi imizi eminingi kungani namasango? Ba. Uyazi? Cha. Bongazi. Bengazi. Uyazi imizi eminingi noma uhamba uyobheka amakhaya amaningi. Ufika uthola ukuthi wonke umuntu ohlezi phakathi. Abantu abaningi mabezokwakha imizi bayitshela nje ukuthi isango lokuthi kuphunywe ngalo kungene ngalo. Ba. Uthola umuntu enza isango lilikhulu umqondo wabo bacabangela imoto nje kuphela ngiyabona. Ba. Ngizokufundisa ke namhlanje engatshelwa bona ngesango yes. Ba. Walibona isango lakini ngilenze kanjani? Amen. Abantu bathi abanye abantu ngidlala ngemali. Uma ngilenza kanje ngalenza la umfanekiso wami kwangazathi ikhaya. Angithi yabona. Ba. Lalela ke ngitshela imfihlo ngesango ndodana. 1 isango lapha inhlanhla engena khona yes. Ba. Uma kuthiwa bheka isango livuliwe. Uma kuhlatshelelwa emasangweni uzocela isihlobo esihle. Uma kuzombesa uma kuyokwabiwa angithi yabona. Ba. Yonke into ifikela kuphi? Esangweni. Uyawuzwe ngisho makuvala umhlangano. Kwesinye isikhathi kuthiwa ke sengathi inhlanhla zonke zingahamba ziyomlinda kuphi? Emasangweni. Ithi ningene nazo. Amen. Angithi yabona. Lalela njengawe nje obuyingane abaningi ngeke kunake lokho ngoba amasango bazibona ukuthi awokungena nokuphuma angithi yabona. Ba. Yini ngalenza laba lodwa esiphuma kule singena kule senza yonke into kulo ingoba ngangafuna ukudida ingilosi uma zikhona abantu abadala uma bekhona uNkulunkulu mayekhona lelo ekhaya yabona. Ngangenzela ukuthi kungabe nesango lapha kube nesango lapha ngithi ngilinda inhlanhla lami nakanti lapha ngithi ngiyalapha kanti la angithi yabona. Ba. Manje ke ngifisa ukufundisa ke namhlanje ukuthi uliphathe kahle isango. Isango lapho wamukela khona konke ngawe. Uma umuntu okholelwa kubantu abadala ukuthi bayangena esekhaya uguqa kuphi? Esangweni. Angani mangizwe. Izwa kahle. Uma uhamba uphethe imithwalo angithi yabona. Ba. Mina nje banganifundisi uthi uma ufika esangweni ubeke imithwalo bese uthi ngiyabonga ke nina bakwabantu ubheke ekhaya ngicela ningithwale ke nihambe nami. Uma ubuya wenzani? Baka imoto esangweni. Lesikhathi livulu yakhuluma sengibuyile ke ngicela ningamukele nina baba bami. Impilo engigqisha yona engagqishwa kanjani yona. Futhi ke isango lingozi ke yilapho eboshwa khona izinto zakho khona. Yilapho kugqitshwa khona imikhupha. Yilapho enivalwa khona. Ingakho fanele libe njani? Libe clean. Uhloniphe. Ulenze njani? Uhloniphe. Uthi omunye kungani ngangilikhonka kusukela esixotsheni ukuya le ngo1 meter ukuya ngo2 meter lena kanjalo. Ngithi kuye mina hayi ngangenzela ukuthi kungabi lula ukuthi umuntu afika kube afake ibhodlela into zakhe ngoba abantu bakhangile. Angithi yabona. Wayibona ngathi ngimosha imali. Uthi kungani pho usulenza ngathi shelter. Ngithi ngenzela ukuthi kube nomthunzi ngoba ngiyenkolelo ukuthi ithongo lihlala la lilinde nelingazange lingeniswa. Angithi yabona. Manje izinto ezinjalo engifuna ukufundisa ukuthi ungalingcolisi isango, ungalikakeli, ungalichameli isango. Ungawubanga umsindi esangweni. Ulihloniphe isango. Isango lisiqalo, lisiphetho somuntu. Isango liyinkomba yempumelelo yomuntu. Ngoba noma sebonakele ekhaya sekunzima, ithonga selingakhuluma emsango. Uyakwazi ukuhamba uyokuqaphi esangweni. Ngaphandle esangweni ubheke ekhaya. Uthi kwenze njani nabakobana saniboni, phendukani nisibheke. Lapha phakathi endlini nginibekela izinto ezinhle. Uphuma usushisa inyama mhlambe emsamo noma ebaleni. Na kanjani bazokuzwa ngoba mhlambe basuke sebephendulelwe ngaphakathi. Basuke sebengcolisiwe phakathi. Uma beqala bengcola ke ngaphakathi bengcoliswa yini ngezinto enzenzayo. Bahamba beyihlalela esangweni. Belinda ukuthi bahlanjulule, belinda ukuthi bagezwe, balinda ukuthi benzelwe ini imkhosi yeintethelelo. Kodwa nina ngeke ngikubone lokho ngoba isango nilithathele ukuthi elokuphuma lokungena. Isango akusile lokuphuma nokungena. Isango elezulu lomndeni. Ilapho kungena khona inhlanhla zekhaya nezibusiso zekhaya. Uma uthandaza ucela aseqi isibusiso ini isango ucingo nothando singena ngesango. Qaphela ukuthi mobuye ebusuku awubanga umsindo esangweni.
ushaya kuzup zup zup qaphela ukuthi awugile umkhuba esangweni ungalichamela isango ungashaya isikhwehlela ukuthi uqeda ukuvala isango ushaya isikhwehlela la kuyingozi ngemphethe isango ke namhlanje indodana uqale kahle umsebenzi usebenze nenkosi ngiyabonga Amen.